Ndumandumane edumeza izweni isihlahla somdlebe nondela mzembe bejembeje mfazweni empandla hliziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi intaba ikhala amanzi dictionary indaba zadidi umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidle ngathi ngiyafuleka kwanetha siqukule ikhehlela lishalele emohlala isichiya umtolo magangathi uthi ongavuleka indlela nabohlanga sanibonani sizwe sakithi sase-South Africa ngibingelele phesheya kwancika ngibingelele eBotswana ngibingelele eLimpopo ngibingelele eGiyani ngibingelele eMpumalanga ngibingelele eNorthern Cape ngibingelele KwaZulu Natal ngibingelela e-Eastern Cape ngibingelele eNorth West iPitoli konyama kayipheli kuphela mazinyondoda eGauteng sanibonani Ndumandumani lena ongayifonela ku-071 1307808 number leyo ongangithola kuyo namhlanje ke into engiyokhuluma ngayo incane kahle kahle it's an advice kubo bonke abantu abafuna into yokudonsa noma kubo bonke abantu abafuna into yokuphakama empilweni noma yamandla akekho umuntu onamandla njengomuntu oyothi mayilanda into enyangeni ezazi kahle phakathi enhlizweni yakho ukuthi unenkinga ukuthi mayike wahlangana nomuntu wesifazane uyashesha ukufika kuvuthondaba phecelezi uyashesha uchama hey loyo muntu into iyashesha ukuresponda la kuye emzimbeni mawuzazi nje bhuti ukuthi unenkinga ukuthi uthi mawulibeka nje umuntu ethi mayiview istatus kungapheli ngisho 30 seconds usuku usuqondile usuqedile wena ebese sala umakoti ebiyobiyoza nkosiyami usumlolile wena usuqedile lalela wena unechance enkulu yokuthi mawuyolanda into iyashesha leyo nto ukuphendula ngisho nawe umuntu wesifazane mawunenkinga uthi indoda ithi mayiqala ibeka induku yayo wena uthi 1 2 nawe ube sewuqondile noma ube sewenza lento okuthiwa ngesilungu usikwetha uthi tshaza yonke into lalela wena usemathubeni amakhulu kakhulu ukuthi mawuyolanda into yokuphakama empilweni yokushintsha impilo yakho leyo nto iyashesha ukuqhuma iphakamele phezulu ngoba kusuke ukuthi lezi zinto ezila kuwe imizimba uresponda ngokuhlukana ukushesha but wena isho ukuthi into yakho iresponda ngokushesha ngisho ungafaka inhlanga zemali ngisho ungafaka inhlanga zokuphakamisa ibhizinisi ngisho ungafaka inhlanga zokudonsa la kuwe emzimbeni isikhathi esiningi ayiziyashesha into zakho kakhulu singathi masiyolanda into sifana kodwa wena kusheshe kuwe kusho ukuthi wena wathi ufike enyangeni wena inkinga yakho kahle kahle babebona ngathi ekamereni uyashesha ukufika kuvuthondaba kanti into yakho isho ukuthi lapho kuthinte khona isandla sakho kushintsha kube igolide kanti abantu abaningi isikhathi esinjalo yilabantu abathi umuntu omkhulu wakhe shona kwasala le mali okuthiwa imali yezipongi noma imali yaphansi yamabhodo kufanele ukuthi uyohlola ukuthi ngempela yasala kuphi ngoba uyasho ukuthi iyona la iphila la emzimbeni wakho that is why kwesinye isikhathi esiningi awusenandaba nomuntu wesifazane noma wena kahle kungathi inhliziyo yakho ithi angathi ngalala nomuntu onobulili ofana nobami wena kusho ukuthi into oyimbathile inzuza isihambela kuwe iyafisa ukukhuluma kuwena kwesinye isikhathi uthi mawulele uphupha ulwandle noma uphupha amanzi noma kwesinye isikhathi uthi mawuhleli uzwe ngathi ungafuna ukuhlala wedwa kwesinye isikhathi uyazamula uhalele utshwala uphuza ugologo njalo kwesinye isikhathi ngendlela osuphuza ngayo imali mawuke wayithola uyithola ibeningi kodwa ugcina ungayazi ukuthi kahle ngiyisebenzise ini ngikhombisa izindlela okufanele ubone ngazo ukuthi wena ikhona into ekumbathile ikhona into ela kuwe kodwa inkinga ukuthi abantu abakuhlolela bakusanganele isikhathi esiningi bakutshela izinto ezehlukene othola ukuthi nawe awuhambisani nazo noma mawuyolanda isigubhu abakwazi ukusikhonecta kahle nawe ngoba naso isigubhu mawuyosilanda kufanele siqale sishadiswe noma siqale siphahlelwe idlozi lakho lize livume kwesinye isikhathi liyakwazi ukunqaba idlozi kathathu kodwa kwesi4 mawuliqhamukela ngenye indlela bese ulifembe bese liyavuma makuvume yona that is why ngithi mawusheshe umzimba wakho urespond usheshe wena ufike kuvuthondaba phecelezi usheshe uchame mawunomuntu wesifazane noma phecelezi usheshe uchame mawunomuntu wesilisa noma uyasikwetha mawunomuntu wesilisa wena usethubeni lokuthi into mawungayithatha ingasheshe iphakame noma isisu Nkosi yami mawuke wangasprevent sihlala manje hamba wena uye kumuntu osebenza kakhulu ngenkosazana noma osebenza kakhulu ngamafutha omkhovu noma matindana mayekusebenze ngalezi zinto ekuphakamisa
ebese engayeki ukusebenzisa nalolu bizo okuthiwa inene labantwana. Ziyazi-ke iy'nyanga ukuthi mase sigaya ngaleyo nto suke sesigaya ini. Nawe nyanga into zakho uma zingadonsi shuthi ushoda ngalowo muthi. Sondela nyonyoba njengoNtuthuko Dimba ubuye kithi sibone ukuthi ngakwenzelani. Every Friday eSoweto eGoli. Saturday suke ngikhona eThekwini esigodlweni esikhulu. Mina nawe siyobonana. Ungakhohlwa ungilandela ku-YouTube. Subscribe phela. Ngibongile. Bye bye.